Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana doda yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani fuyo mayizala amakhani koma mazali Siphinde sabuye-ke siyiveze uKhono TV. Mina-ke ndingunami wakwaMosha, kodwa-ke nami ndedwa-ke namhlanje ndihamba no-Odlala Sibuke. Mbukeli-ke, please hlala nathi until we unpack yonke into ngo-Odlala Sibuke. But for now, mandinikele kubo. Sibingelele siyoDlala Sibuke. Abafana bengoma emnandi ejulile namanje. Lo ukhuluma njengamanje ukuveza uthando. Umfana kaXaba phansi lekaMzongwana phasi kwenkosi uDlangweni umfule ngiphuza inyongo phethene umfowethu uCala igama ngisiphesihle ngale phansi le kaMzongwana obese echazile umfowethu ukuthi singabafana bengoma emnandi abajulile ngoma emnandi so Alright, as uSidlala Sibuke niqale nini igroup yenu niqaliswa yintoni? Igroup ngingasho ukuthi ingoma sasiyidlale emakhaya ngokubona bekuthiwa kwenziwe ayifana ngokuthi lento le isport ngijoba kunezinto ezenziwayo bengabe kusemakhaya kube nemicimbi ethile bengabe kusemakhaya so sasiyithatha thina njengesport kodwa ukuze isicule khona umfana esasisebenza naye wathiwa uFihludumo sasisebenza naye wazama ukuthi asifundise into yengoma safunda ingoma kuye washiya waye emakhaya washiya esesifundisile okuningi sasebenza naye noMpopo Yatsheka siyasebenza noMpopo Yatsheka sibuye sisebenze namawela amamchaba ubhuti nongoma siyasebenza naye imicimbi eminingi nje siyahamba nje so ngisho ukuthi into yengoma siyayiphila kahle hayi ukuthi siyenza ngoba yenziwa siyenza ngoba siyiphila egazini lithi lento Igama elithi Odlala Sibuke liqhamuke njani? Igama loDlala Sibuke lavela ngokuthi ngoba ngichaza ukuthi umfowethu asebenza naye uFihludumo sathi siyodlala ingoma kwathi bathi abalandeli hayi nina abafana ngodlala Sibuke ngoba lapho engifika khona ngifike nibuke I guess nikele kungeni sicacisele more about challenges enina faceana nazo so long emculweni. Wena sisiwami kunjalo emculweni ziningi into ohlangana nazo kodwa into boyiphila and uyifila uvuka nayo kuningi kakhulu sisena njengoba ubesechazile umfowethu ukuthi maningi ama-artists esisebenze nawo la eCape Town kodwa sizamela ukuthi nathi sinqobe kuzo zonke into ehlangana nazo. Ngingafakaza kuleyo nto ukuthi khona inkinga esidibane nazo ngoba simculeni ziningi kakhulu inkinga esidibane nazo kodwa azange siphela amandla ngoba khona lento ukuthi usebenze nabantu kodwa emva kwesikhathi kube nento uyazi into eyomculo phakathi iba nemali phakathi kuba khona ukuthi nisebenze nonke umuntu bese ethola isinkwa anganiki ngokwanele afune into ize kakhulu When niqala into yomculo abazali benu babeyithatha njani? Because not every parent supports into yomculo. Ngisho ukuthi abazali bethu bebesithatha ngokuthi bengabe sithi hayi siyodlala ingoma specific kuthiwa hayi nina lento yenu asiyiboni yaphambili kodwa emva kwesikhathi babona ukuthi hey labafana lapha bayiphila iphila egazini lento. All right, so far yeyiphi challenge that you've went through othi yona indomelezayo whenever you go through a challenge uthi akho challenge yodlula le?
sisiwami. Ngombuzo loyo uthanda ukuqina wona ngempela kodwa ngingagadla njengensizwa. Gadla sibona. Sisiwami kuningi. Kuningi. Chaza kumbala. Hey. Umbuzo wakho uqina challenges. Ngiziphosa into challenges. Hey kuningi. Challenges ngixazana nayo. Oh, ngaphawula kuleyo ndawo leyo. Inkinga esibhekane nazo kumuntu ezomculo. Baningi abantu esebenze nayo njengoba ngichazile. Kodwa sasebenza nabo. Khona abanye abangisasebenza nabo. Ngisho ukuthi sasebenza nabo kodwa bebengafuni ukuthi bebesivalela ukuthi thina sicindezeleke. Bengafuni sikhuphuke yonke into yethu yayicindezeleke ngokuthini obhuti esebenze nabo ngabala nje ubhuti omdala uNongoma. Ubhuti Nongoma sisebenzile naye namanje sisasebenza naye sisazosebenza naye kodwa khona inkinga ethile esaba nazo naye. Uyayazi into yomculo ibuye ibe nenkinga ethile. Nobhuti uMpopi yatshela siyasebenza naye. Isikhathini esiningi siyasebenza naye nesiyaphila naye. uMpopi yatshela baningi nje bengathiwa ngiyabala nobhuti uMahlale Gxeka zake sasebenza naye. Mhlambeni yamazi uMahlale Gxeka sisebenzile naye. uHalisa Bashakazi naye sisebenzile naye. uFihludumo sasebenza naye. Baningi nje abanye bakhohliwe kodwa baningi abantu esebenze naye. Inkinga esibhekane nazo ngisho ukuthi babengafuni ukuthi basikhuphule besicindezelela phansi ngoba ubhuti Nongoma siyasebenza naye kodwa ngisho ukuthi ukhona abafana abakhulisayo abangobubo kodwa akakhona ukuthi thina njengabafana asebenzisana nabo nathi asikhuphule. No kuyazwakala. Why uMaskandi nilulutsha? Most yolutsha ikwiGqomi kwiPiano, why Maskandi? Ngisho ukuthi lento le isuka ekhaya lento. Isuka sayithatha ebazalini lento. Abazali nabo bebekhula bedlala yona ingoma. So nathi sangena kuleyo nto le. Yikho ngithi lento le iphile egazini siyayiphila kahle kahle. Alright. As much as zininzi artists ezikaMaskandi, mina nizohlula njani from ezinye artists esawundini ehluke ngantoni? Wena sisiwami yabo lento uMaskandi le iya ngani ngoshuni. Ukuthi wena ushuni. Manje ushuni yini ke uzobona ucacisa ushuni? Ushuni wena sisiwami into like ushuni like style sakho. Alright. Indlela wena owenza ngayo and ukuba ukhona ukujabulisa abantu abalalela ingoma yakho into enjalo. Alright. Thank asikhuphuka kakhulu Hayi. siyakhuphuka. Alright, ngempela phela that's all for what. Mbukeli weSiveza Ukhona TV. Sibaleke sithumbe umntana evenkeleni. Alright, mbukeli weSiveza Ukhona TV siphinde sabuye ke sisahle naye odlala sibuke. Umkakwethu uke kwethu kwikhefu besithetha ngoNongoma ne regarding the challenges that you have faced with uNongoma. As much as you faced the challenges ngoNongoma, nifuna ilungiswe njani okanye into eningathanda ayenze differently kusukela ngokubheka phambili? Wena sisiwami lo mbuzo wakho umhle kakhulu ngiyawuthanda. Ubhuti Zulu uNongoma bengathanda mina asisupport asixhase futhi even noma bekhipha ingoma ngoba unokhipha ingoma le Joburg nathi sibe khona maybe kwi-album yakhe noma simfeaturing into enjalo. Iyo nayo into engasijabulisa. Number 2 futhi into ayezazenza ezinye azisiphathi kahle sinomfowethu
ngoba thina sama-dancer ane-experience kakhulu siyakhona ukufundisa nabafana bakhe yonke kodwa yena ukhetha ukuthi ashone vele. Mawuthi ushone vela usho njani? Ushone vela ngasiphi like Kanjani? i-specific? Mina ngizayibeka njengensizwa yakithi-ke. Beke nje. Qonde. Ushone vela akana qiniso. Njengoba engenaqiniso kwakhe uney'thembiso bese angayifezi. Wona sisi wami ngingathi ngiza kunika u-400 namhlanje. Bese kumele ukuthi unginike lo 400 awusenawo songinika mali 100 rand. Sho ukuthi phakathi kwami nawe womphi silima womphi alright. Into enjalo ngenisibonile. Okay. Yeah. Angasika naye kwelijikayo inkabi yami. Oh, sake saba nayo inkinga sasemonti umcimbi wawusemonti. Umcimbi wanje Impolo yabahlobo. impolo yabahlobo. Sasikhona lapha. Saya khona kwimpolo yabahlobo. Sasihamba nayo. Ubhuti Nongoma wayehamba ngendiza. Sahamba nomunye ubhuti okuthiwa Undertaker. Sihamba ngebhasi. Saba nenkinga endleleni. Kwasho ukuthi ibhasi yaba nenkinga nyana nje endleleni. Sahamba ngakhona safika futhi sadlala kwaba mnandi. Kodwa sathi bengabe sesibuya semele sikhokheleke imali. Kwaba khona ingxabano ethile. Ukhona ubhuti osebenza nobhuti Nongoma lo part of management yakhe kuthiwa uViyo. Saba naye khona ingxabano semele sikhokheleke imali. Sasho thina sathi asikwazi ukuthi sisuke la sihambe sibuyele emuva imali yethu ingakhokheleki. Abakhona ingxabano ethile kodwa sahlala phansi njengensizwa saphinde sayilungisa lo. Amagama ke sawathola ukuthi bathi bona basebenzela umndeni wabo. Sabatshela thina ukuthi kanjani nisebenzela nathi bengabe sihamba suka siyeke inkinga zethu siyosebenza lapha. Bengabe ngisuka la mhlambe ngishiya umama sendlini. Wazi ukuthi ngizobuya ngiphethe something. Bese ngibuya ngayiphethe le nto ngibuya nginambatha. Kuba ngathi ngihambela into engeke. Saba nazo inkinga kanjalo eyiningi. All right. Because nginga zenu regarding imali most of the time. Nina i-contract noNongoma okanye it was word of mouth. Nivele nimene sivumelwano without a contract. Sinaso ngasho ukuthi i-contract asinayo kodwa isivumelano sinaso. Esavumelana naso. Kodwa obuhlungu akwenziwe ngesivumelano sethu. Khona imali engakhokheleki abafuthi abangakhokheleki mina eyangagcina ngitholile ubafo nolwazi khona umunye esigidana imali yakhe naye wagcina engayitholanga yonke into enjalo. So kwesinye isikhathi ngathini kule mcimbi enokwenzeka manje usenokushiya ngoba sake saba nayo ingxabano ethile eserious ngenxa yemali. So wayibona la ukuthi amadoda lawo ayibona lento le ukuthi ayikho right. Kuze sisebenze futhi nobhuti Nongoma sasingamazi nobhuti Nongoma. Samazi ngosibalo wakhe lo kuthiwa uMpopi Yatshega. Ngobe usibalo wakhe ethandana nobantu nosubela. So into engayisho mina ulo uMpopi Yatshega naye khona ngasho ukuthi khona into naye ayihlanganisayo naye engayivezi ngoba kwesinye isikhathi khona la mcimbi sawazi ku la eKhayelitsha umcimbi wani la wayela eKhayelitsha igama la Khayelitsha maskani Ntontoni la sasibonele sasikhona kulo mcimbi lo. Kulo mcimbi kwathiwa imali akakhokhelanga ngizobeka. Sadlala lapha sadlala ngempela ngoba sithemba ukuthi vele kusothola imali. Kodwa azange sikhokhele namanje azange sithole imali. Ngisatshela ukuthi
imali azange khokheleke kodwa sathi bese sithola egcineni ukuthi imali yaba khona imali kodwa akusetshenziswa thina. All right. Speaking about iKhayelitsha and nina ningabezulu. iKhayelitsha is in Cape Town. Why nisuke kwaZulu nize Kapa? Besize ngumsebenzi. Kahle asithanda ukuthi sela inkinga sothi khangela yini yamatoho ngathi maningi ekhaya salethwa into kanjalo. Kodwa ngokomthetho asithandi lendawo. Kumele ngabe sasihlala eGoli before. Nengoma sasishaya eGoli suka ngayo vele eGoli. Alright. Since nisuke eGoli and we know iGoli no KwaZulu-Natal they dominate when it comes to umaskandi and as well as his new music genres. How is the support yenu apha eKapa? Because we know iKapa is dominated by abaXhosa. I-support nifumana phi nifumana njani and nifumana njani? Ngasho ukuthi i-support sayithola kodwa asitholi ngalendlela esifisa ngoba esikakhulu ukuchaza na ukuthi wele abantu amaXhosa. So i-support esikakhulu ihamba ngasho ngayibeka icace khona ulo uButhona nongoma. Ngasho ukuthi abantu abanabalandeli kakhulu esikakhulu la ayibona yibo. So into kanjalo. Alright. But ke yintoni eniyenzayo ukufumana abalandeli since nilapha? Lithuba lingakanani lapha? Sesinesikhathi eside. Yes. 2020. 5 years. Uchinjo from ufika kwenu up until now? Anikalibona? Ngasho ukuthi uchinjo. Ya likhona kodwa ajabulisa. Why? Sebenzani ngamandla? Sebenzani ngamandla? Ayikho into ehlula noma sisiwami. Right, ndinikele kwi-floor kwabafuna ukubuza imibuzo. Yeah, nawo umbuzo. Ngena kule ndawo yemali because igqibeleni ngesebenzele imali. So bakhona abantu mhlawumbe bafuna uba ngamagitha ngoma like bakhona abantwana abakhulayo babona kuni and nami ndandikhe ndandibona kwenye igame lapha eMalahle nganye yayishaya into yini. I'm sure loo nto leyo ingenza nabanye abantwana abakhula babe ne-interest kule nto niyenzayo. So kanisiphe nje phama like kuqala kanjani, ungena njani pha, and then ke ngoku ukuze ungene like ingaba imali khona na, because ekugqibeleni noba ke into uyayithanda uyayifuna nemali ungenwa kanjani, uyiqala kanjani uba ligida ngoma and imali ikhona, i-sponsorship zikhona like yonke loo nto. Sometimes ngikhe nihambe niye kwaMadurban usuka apha from Cape Town to Durban, xa senifika phani nitransportwa ngubani, nilala phi, nenza kanjani, kanti khe nisicacisele nje ngaloo nto. Ya Butongwe umnandi ubuzo wakho umhle kakhulu. Lento leyo ukuba igida ngoma bhuti omdala umsebenzi asinto odlala. Ngoba fanele ujime like njenge-player lebhola uba nayo ne-camp because le nto ayifuni isiphithiphithi kufanele ufocuse kuyo. Bona bhuti omdala besihambile sisuka la njengombhuti nongoma sinokuhamba nayo. Siza siye le Motherfall maskandi. Lapha bhuti omdala kuyabhukhwa lapha indawo kulala and nokudla ukuthengwa into njalo. Bese kuba khona nemali yokuthi i-stage bese ehle stage sithola imali. Umuntu othanda ukuthi abe igida ngoma ayakho lula kodwa kuyajinga futhi. Diphelelekile awufundi nababukele emakhaya babonelisekile kumbuzo wami. Yeah. Noma bengifuna ukuqiniseka abangombuzo ngababhotwana. Lesisho babo
challenges ne so na umntana osemakhaya usafuna ukugida ngoma wena ngamcobisa uba makayithathe nendlela yokugida ngoma okanye akufuna emculweni ne but uyafuna ukungena ngokugida ngoma ngamcobisa makangene ngalo hlela ngalendlela yokugida ngoma ngoba phela aqale inqubo estudio yebo indlela elula ukuze ungene kwemculo ungena ukugida ngoma noma kungena straight estudio ucula wena bhuti omdala nalombuzo ngiyawuthanda bhuti omdala ngakwenzela isibonelo nje ngento keduze njengomjijelwa kanje ojivers wini bukwamagidango amabani amqhubeni leya nto leya iye ugcina nawe uzibona uphuma inqindi ukuthi uculo kodwa mina kulo mbuzo wakho ukuthi njengomuntu osuke emakhaya ukuthi uzaqala ukuthi uzavisikani uye studio akho lula kufanele uqale uncele ulwazi qala ukuze ukhuphuke alright depending omnye umbuzo nawo since ibichili presented athi uMaskandi uyadominate kakhulu KZN naseJoburg so obviously abantu abaningi siyazi baphumelela kakhulu xa bengapha kwelacala so mina ingaba like ni happy ngestudio zalapha because yazi mos umculo dominate ngapha zonke ilandoka yonke imiculo ingapha kwelacala so nina abantu balapha kwelacala ayikhibe ku challenges xa sekufuneka recording like ngaba ni happy ngayo into right yonke kwelacala butwami ngizophendula injalo nebhuti omdala izitulo zala azijabulisi khona lezi kuthiwa i-G2G silapha sikuphi ePhilip lesa studio lesabhuti omdala khona ingoma esayikhipha nomfowethu eThuthana lomhlukumezi le ngoma lapho uMdala imnandi kodwa kunaleyanto ukuthi insimbi uyabona ngathi zishona phansi egcineni futhi urecorda ngani ngemali egcineni ingathi yithi esiluzayo yabo that's why ngithi bofuna ukukhipha ingoma at least bongayiJoburg Because kulipresent yami bathi ngithatha umsebenzi hayi khona omnye umbuzo nawo ingaba yintoni okanye ningabacebisa ngelithini like abantu beyaba own izistudio zalapho because most of the time nami ndiyabona artists esuka apha eCape Town ziyaflya ziyeJoburg kwaye ziyeDurban ziyorecord apha so ningabacebisa ngelithini nina aba balapha intona lebe noyilungisa kuze nina ningafly ningapha yonke into eniyenzile kwa apha kuze ibe cheap yabona ukhathi cost zolanto ubukisha flight okanye ibus yonke into uyenzile apha so ningabacebisa uba balungisephi aba bantu banestudio zabo ezilapha eCape Town bhuti omdala zonke lezi studio ezila mina bengathanda ukuthi ingathi bangasebenza ngamandla producer futhi babe focus number 2 quality number 1 isiqi yabo Maskandi ungena siqi asuwo kufanele ube nesiqi ngempela uMaskandi ayiphenduleki Kamphethe umbuzo wokugqibela apha kama umuntu okhona ku social media kakhulu so ndiyabona ezenzekayo ukhona umcimbi bewa-10 kaMeyi kabhuti Phazela Council Phazela Council siyamazi uhambala kini KZN but khande nibone ku-line up and khande nibone ukhona ubhuti bekhona bephile ikhamera so artist bekayividiyo lazo yonke ikhona kani nibona se-stage mhlawumbe ngekho line up benikumene imo because hayi ngenzeka mene imo zikhona but kani nibona nase-stage ngabe kwenzeke njani nibhidekeleyiphi abantu bengabikho naphayana nibiba kaleyiphi nina bengisacela ukuyiphendula leyo ndaba into eyenze ukuthi singabikho kulo mcimbi inkinga into esayitshela yona iyodwa ukuthi imicimbi engenamali asayihamba selizosebenza la imicimbi nje engenamali asayihamba
so sayitshela ukuthi sithina sohamba bese kuthiwa umuntu bengabe sidinga kumele i-deposit ingene before emva kwalokho bese besiqeda kudlala asinike imali ethu iphelele imicimbi nje lo engenamali sayitshela ukuthi asayihamba. Ngabe ngicela like umuntu let's say i-artist efikayo nami yemaskandi so ndifuna nisebenzele mina like ngaba i-price enokuxhome kakhulu neke kube indoda ejibileyo. Ngasho ukuthi thina ngokusebenza nje kwethu igidangoma lilodwa njengoba sisebenza nobhuti nongoma nabanye bengabe semcimbini lesijwayele ukuthi imali esavumela ngayo 840 umcimbi bengabe semcimbini 840 wethu ayixoxe lapho. So lo 840 ligidangoma lodwa manje igidangoma 1 okay per person. Okay, all right. Imali ikhona manje umsebenzi impela. Hayi ngasho nokuthi unokubona umthandeni SK khona ubhuti omdala omgidela lo uShilisi. uShilisi yini ungayibuza ukuthi yini eyenze akhule kangaka lapha ukuthini unethezekile uyamkhokhela kahle into ehlala esemntwini ukuthi uphatha kahle ukhokhela kahle ngendlela ngeke nawe uhlale ubona kuyanetha ungahlala kanjani uthi ubona kuyanetha ngeke uhlale kuze uhlale kumele uphathe kahle. hayi ngiyavakala manje umsebenzi wenu muhle kakhulu hayi lakhe ndawubona nami ndazibona so hayi niqhubeke nenze umsebenzi wenu hayi ke ngela ku present Asibulele anananse nokunika na usolwe kuhlalo. Right ke bukele ke wesive uKhono TV. Leyo ke ibiflow yethu izibuzela ke ku Osidlala Sibone ku Facebook, Twitter, Instagram nafumaneka mos. Ngasho ukuthi ku Facebook sikhona usession Dlala Sibone. Right, Instagram? Ku sebenzisa ipage lo Dlala Sibone khona nelinye lesisebenza kuthiwa cha King cha nelinye ipage la Viso Thando mathatha ama page sasebenza ku TikTok isikhona search lapha Dlala Sibone uzofika isithola. Ikhona ingoma ubukho wathatha ngayo ithina pasa uthando lwenhlukumezile ya. Why? What was happening when nibhala la ngoma? Hey wawu Ubane bekhili. Ikhona nami ubane bekhili. No one bangile ngiphila nethu. Ngasho ukuthi ingoma le ethuthana yimi ngangigilekile umuntu engangithana naye before uma wengane uyazi uma wengane kuba nengxabano ethile saba nengxabano ethile wangishiya wathola kancane wafika le nto ukuthi hey uthando ngangidlula ngathi bengifika ngihlala nomfowethu ngimxoxela ukuthi kwenzakaleni wathi ubafu hayi mfowethu ngalendlela oyibeka ngayo hayi mase sibhale ingoma ngalento sabhala ingoma sahlala nabafowethu thina sinokuthi noma sihleli nje sizinsizwa sihleli sihlelele ingoma phela namanje wahlelela ingaphuma ngento Okay. Right, cela isivisi sample ke ka uthando lomhlumezeli. Nje umncane wakhe. Jamchoya yedwa nje. umuntu Kuphuke nje lapho. Phambi ubani idlala umcimbi ngicela ukubuza nje umbuzo owani. Bekusilapho bese thila khona nge-event yakhokheli. Mina umuntu ndiyahlala kuye ulathi manje ba maqala. Lo muntu urongo lo right nathi ke ndiligqwethe. Yeah, maqala. So nithi nihamba umcimbi ongakhokheli.
nonke nanazama ukwenza umcimbi odlala sibuke nikhokhela amanye ama-artist ukuze abone ukuthi nani niyakhokhela because uma ubiza i-artist wena lenza imicimbi wakhokhela nawe umekubiza azakukhokhela yabo so niyakazama ukwenza i-event yenu noma nilindele ukwenza le-event nibizwe ngasho ukuthi bhuti sake sazama ukwenza umcimbi nengikhuluma amanga sasingabakhokheli abafowethu kodwa sasibize abantu vele sisebenza nabo so ngasho ukuthi abacela ukuthi hayi bafowethu anifike ngoba nathi sistruggle ukufika lapha asikabi nawo amandla ukuthi mhlambe ngabe sibize umuntu simkhokhele into esayenza sabanika nje imali ye-transport ukuthi bafike emcimbini sake sawenza umcimbi eStrand hayi ngiphindekile sesolinda umculo wodwa Yeah, salinde lakho. Salinde inkomo. Khuphuke mfowethu. Kathi khuphuka futhi. yazi ngiyayizwa ngalendlela echaza ngayo ukuthi ufuna umuntu wedwa kodwa khona into bengifuna nje mina ukuzwisisa sike siyekele eseyadlula khona umucu nje ngifuna ukuzwisisa wona nje hayi ukuthi kuleya ngoma noko yeke Yeke le khona le esabhizi nje hlala enyaneni akhuleka sizofesa vele sofesa basila ikhona ingoma ethi mfowethu uyayikhumbula le ngoma lesasisho ithi awuvume kanje uthi Diliya mfana sengenathi namanje Diliya mfana sengenathi namanje Diliya mfana sengenathi namanje Diliya mfana sengenathi namanje Khuphuka lapha. ibambe lapho ivale Angeke. inkinga webhuti yazi kwesinye isikhathi akufuneki funa sipati kancane ngoba sothi sesifika nalo kuthiwa hayi siyayazi noma lo ukhona That was short. Wena kudala yophutsho wakho basebeyintshontsho beyikhipha bayibona khona into eyinkinga wena bhuti omdala yabo umaskandi uyinkinga. Yabo umculi ucula njengaphi isidingo uyafana nomculi wegospel. Yabo kuthiwa bokhona izintambo ethi bokuwa khona into bezophuma ezwakalayo. Xolise futhi ngaloko ukuthi asiphathanga isiginci bongasizi futhi noma singasiphatha ngoba sisasifunda thina ukhona umfowethu osibambela sona kahle ayintintsho xolise yakho. Next time niphinde nisiza. Ningashiyi. hayi nakanjani Alright, umculo wenu usufumana kwaziphi i-platforms? umculo wethu ku-YouTube ukhona session nje hlala sibuka Spotify nakhona uyatholakala Ku-iTunes? ukhona nakhona session hlala sibuka session nje hlala sibuka uzofika ubaba yazi kwesinye isikhathi nokuthi ngihamba nobaba kanje kuthiwa sinamawele kanti hayi umfuyi asona amawele inkinga into ugazi unokubona bengabe nizwana ningabafuni uyayibona nento yazi ubaba bengabe ethenga isicathulo esije nami ngijayi nami kumele nginazo nami ngisuka Ububhinji. so manje ngisho ukuthi abantu abaningi bathi singamawele kanti asona amawele umfowethu umdala kimi mina ngizemva wakhe kodwa ngeke ubone bengabe ungasazi onelamana siyalama Hayi kuyazwakala. Last words before sivale, what would you like to say to i-followers zenu? engingakusho nje besicela kakhulu nje isupport basifollow abantu ku-Facebook ku-TikTok esikakhulu ngingasho ukuthi ngoba ama-pages asebenzayo mathathu kodwa i-page esebenza kakhulu leli cala kheca oseshe nje lelo page uzofika usithola yonke into bazoyithola lapho esiyakhona imicimbi esiyakuyo bazofika bayithole yonke into. Right. Baf. Ufuna ukwengeza wena? Hayi anginawo amaningi kokukhuluma umfowethu
Right ke Bulekeli wesizwe khona TV. Lawe ke bisidlala odlala sibuke. Udlala sibuke. Yeah, odlala sibuke ke. Bafana bakaMaskandi. Bakhuphuka ke bathe baza nayo noshumi. Bangawo namabhinqa benewari zafika benxibe ibrandwood. Nekave. At least noko I think le generation intsha lena yamabhinqa akusafani. But ke xesha xhathwe